Ebe. Abe. Oliva. Oliva. Pula como chevu. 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 Oh, biyadla insimbi bo. Abantu bakwahlatshwayo, ongwane, omhayise, omabhengeza, labantu ke imvelaphi yabo ikhomba ukuthi labantu bangamambo nguni, baqhamuka lapha ya eSwatini kwaDlamini, kuludonga wakwaDlamini. Kuvela ukuthi ke isibongo sabo siqale ngokuthi uludonga adliwe unkatho lwasekhaya ngesikhathi uyise ehlaba umkhonto phambi kwakhe efuna eyodwa yamadodana eyayizohamba iyokwakha ngasemngceleni ukuze iqaphe izwe lamaSwati. Lwase unkathoko umkhonto wafika wahlaba phambi kwakhe uludonga, wasehamba kwakha lapha emngceleni welamaswati nelamaZulu. Ngesikhathi ke abantu bebuza ukuthi hawu, ubani lo sakhe lapha ewasondela emngceleni, bebethi babephendula abantu bethi cha, yilona odliwe unkatho, yilona ohlatshiwe, yilona ohlatshwe umkhonto, ngoba umkhonto ufuka wahlaba phambi kwakhe. Kwase kuqala kanjalo kwathi uhlatshwayo, uhlatshwayo ngoba wahlatshwa umkhonto, empeleni ongahlabi yena gqo, uhlaba phambi kwakhe, kwase kuba uhlatshwayo kanjalo ke. Umfoka Dlamini lona ke, basiyeka ke indaba okusebenzisa uDlamini, base besebenzisa uhlatshwayo. Batholakala esifundazweni impumalanga, bebana nobukhosi babo khona, kanti futhi bakhona lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Hayi ke, besinje jwathu ngemvelaphi yo abantu bakwahlatshwayo, omhayise, omabhengeza. Elami igama ngingusithembiso kaGwejobomvu wakwashangase, umzukulwane kaMvula. Lena yimvelaphi.